Sani kunibingelela ababukele emakhaya mina igama lami nguNzuzo ngwakaMeyiwa kanti ngi-introduce uhlelo nje olushasha esilibiza ngokuthi akubanga lula. Isizathu ke salolu hlelo ukuthi sike sabuka impilo zabantu abaningi including impilo yami la sibheka khona emuva sibona ukuthi impilo ike yaba nako ubunzima khona isikhathi empilweni la uke wafika khona wathi engazi ukuthi impilo yami sengayigcina manje ngiende ngenxa yokuthi impilo ngathi ayihambi kahle. So lelu hlelo lolu ila khona sizoba khona nabantu othola ukuthi impilo yakhe ike yathi kuba nzima impela kakhulu manje kodwa impilo isihambe yaba ngcono ngenxa yokusizwa abantu abathize okanye ngenxa yokuthi impilo yakhe uke wabuka wayithatha serious waba nendlela ezithize la ezokwazi khona ukuthi asimamise impilo yakhe. Namhlanje ke sinaye omunye oke wasithinta naye ngenxa ukuthi ubonile ukuthi uhlelo i18 and above sinazo inhlelo ekhona njenge why mina wabona ukuthi unganjani naye eze azo appreciate othize okwamsiza empilweni ukuthi impilo yakhe ibe ngcono. Lo muntu ke usilekelele kakhulu ukuthi lolu hlelo likwazi ukuthi lu establisheke kahle. Namhlanje ke sizoqala sibe ne-episode yethu yokuqala esizobheka khona impilo kamfowethu. Namhlanje ke uzosondela ke sikhulume naye siza ukuthi uqhamukapi usukaphi kwenzekeni empilweni yakhe ufike kanjani la efike khona. Impilo yomuntu ke is a journey. Siyazi ukuthi i-journey ihambe ibe nama ups and down. Siyazi ukuthi empilweni uhamba uhlangane nabantu uhlukane nabantu kube khona abantu abathi mebephila empilweni yakho ba add value njengomzali umzalo kuyena usuke kufana ukukhulise akuthatha akubeke kodwa uthola ukuthi isimo se-background asivume ekhaya. So kuningi okwenzakalayo empilweni uthola sekudingeka nomuntu wangaphandle ozongenelela esikhaleni ukuze impilo ibe ngcono. Ingakho kuthiwa kwesinye isikhathi abafowenu uyobathola ekuhambeni. Uhlelo lethu la namhlanje noma ngithi episode yethu yanamhlanje kuyona uyokuqala ngqa iyona la esizothola khona umuntu esizwa umuntu wangaphandle ngenxa yokuhlukunyezwa ezinye zezihlobo zakhe. Ake sihambeni ke sibone ukuthi singayithola phinda ukuhlala ngoba besifisa ukuthi uhlelo silishuthele endaweni yakhe kwi-apartment yakhe la khona ezosikhombisa khona ama-achievements akhe. Unfortunately ubafu usanda kufika empilweni la khona impilo isingcono khona akakabi nekhaya kodwa usehlala eflatini la ekuyikhona singesikwazi ukuthi siye khona ngenxa ukuthi property yomunye umuntu. Ubafu ke uzosithatha sibeke odabeni lakhe ukusuka nokuhlala ukuze sizobona ukuthi ubaba lo akhuluma ngaye amsizile umthathe kephi wambeka kephi. Ake sithole indawo yokuhlala sibone ukuthi ke lolu daba singalidingida kuze kube nini. Thank you. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguAndile ngwaDubi Sibongo. Ngize kule shona ethi akubanga lula. Ngizobonga ubaba ukhuzwayo ngokungithatha emgaqweni impilo yami singayakho lula sishona phansi. Manje nje bheka manje impilo yami siyashintsha ngenxa yakhe. Angiphinde nginibingelele ababukeli ohlelweni akubanga lula. Njengoba sesishilo ukuthi ubafu usibhalelile ku18 and above ebona nje inhlelo zethu sinazo wayesethi naye akube khona appreciateayo owamsiza wamsusa emgaqweni ukuze impilo yakhe ibe ngcono. Bafu angikubingelele ngingajabula ukwazi ukuthi ubafu ubani owakabani. Oh bafu igama lami nguAndile ngwaDubi Sibongo. So bafu usibhalele ngenxa ukuthi ubunomuntu ofisa appreciate kodwa ke singaqali kuyena mfethu ake siqale la emuva ukuthi wena bafo ubani uqhamukapi uzalelwephi and then ke sizobona ukuthi usichazele futhi nokusuka kwakho la usuke khona uzofike la ufike khona. Igama lami nguAndile ngwaDubi Sibongo bafo ngokuzalwa ngazalelwa ePortshepstone eMarket. Okay. Konje uzalelwe ngqongqonqo eMarket. eMarket kahle seduze nasePortshepstone La uzalelwa khona. Yeah, ngizalelwe ePortshepstone kahle ngenza iphutha manje eMarket. Yebo. Uzalelwe ePortshepstone. Yebo. Okay. Igama lakhe. Igama lakhe. Oh, isegama lakhe. Yebo. Okay, number 1 ke. Mfethu usibhalele ngoba nakho une story. Ofisa ukusixoxela sona esolidele ekutheni uappreciate lo muntu ofisa appreciate. So ngiyakhumbula ngesikhathi usibhalela mfethu ke wasichazela ukuthi udaba lakho alibanga lula. Banga lula bafika. Yeah, uke wasichaza ukuthi udaba lakho alibanga lula. So sithe hayi asilifakele ibuku udaba lakho mfethu sikunika ithuba ke ulichaza ukuthi alibanga lula kanjani udaba lakho ngoba ngibona insizwe edecent, ngibona umuntu ogqoke kahle, ngibona nje umuntu osuccessful.
so usungasithatha mfethu usibeke ukuthi usuka kanjani egama lakhe uze ngapha ngapha uhlala phi uhlala nobani kwenzakalani empilweni yakho. Okay, futhi lento le iqala kanje. Umama wasithatha sinobafu. Mina ngizala nobafu khona namantombazane ekhaya. Futhi ubafu futhi umama wasithatha nobafu wathi samsohlala no auntie elokhuzeni elokishini suke emakhaya ukuze sokwazi ukuthola impilo engcono because la sesiyakhona khona abanye abafana sofihlangane nabo. Okay, so unisusa nina nabafana nobabili uyonihlalisa no-aunt wenu ngenxa ukuthi u-auntie unezingane zabafana. Yeah, and futhi eduzane nesikole. Yeah. Okay, so uma wenu benicabanga ukuthi nithola imfundo engcono. Yeah. So isimo sasinjani ekhaya ngesikhathi usuka? Sasingekho sihle neze isimo ekhaya ngiso. Yeah. So isimo sinjani ka-auntie mawufika khona? Khona nje ekwafika kwaba wese khona because phela lapha sifika sathola ukuhlukumezeka ngithi. Kodwa ubone esimweni sezimali nokuphila kangcono compared to kini. Yeah, kwakungconywana khona yabo. Ngingakho umama wasusa ohlalisa khona. Yeah. Oh. So manje bafuna ukuthola la ipointini la usuthi khona nafike nahlukumezeka kwenzakalani la? Bafu. Futhi bafu ubhuti wami lengizala nawo omncane. Wafika wanukubezeka ngocansi lapha phambili. Wanukubezeka ngocansi. Nami ngihlushile abafana abakhona lapha. Ukuresha kwamfowabo kungaba nomthelelo omubi kakhulu kuyena umfana nje psychologically kube nomthelelo omubi. Abanye bagcina sebengasanayo imizwa yokuthi baqhubeke bathanda abantu besifazane ngenxa yokuthi kunomuntu nobembelesele nje emfundisa ukuthi kwenziwa ngenye indlela mawuyindoda. So lokho ngikubone kuyinto embi kakhulu eyenziwe lamajidi ukuthi sebengaze bakhethe ukuthi balale nayo ingane. Kona kubhlungu kodwa ke ake simqhubeke simuze uba futhi bakuhlupha kanjani abafana bakho bona bakunukubezanga? Lutho bahlukumeza lo omncane. Bamhlukumeza usekhona nawe? Ngikhona nje nami labo kodwa mengithi ngiyibika lento le into enganakwa yona le. Into enganakwa. Ubikela bama ubikele oledi. Ngibikela umama ekhaya. Manje umama mengimbikela ucabanga ukuthi thina mhlambe ucabanga ukuthi thina mhlambe sigangayo ufuna ukutshela ukulungiswa njengokusiyamba ingane ayifuni ukuzwa mhlambe. Into kanje. La nivele nihlupha yini sahlala noma wena? Kuhlupha nje okuncane kuyingane phela ukuthi abukuhlupha abukubona izingane vele kusinakho ukuhlupha okuncane kodwa nje ubafu wakho njani esikoleni uhlaniphi? Ukhona yena esikoleni yakho. So njengoba bemnikubeza nje akaphazamisekanga esikoleni? Phazamisekile kancane phazamisekile ngoba phela ngeke ungaphazamiseki phela ngoba leyo nto into naye emthusayo leyo nto. Wena nje mfethu lokho kufila kanjani ngakho? Akubi bafu abo nje umsama ngiyakuthatha ngifaya ecatholweni zami nawo into engakuyifisa mhlambe ungashona mhlambe ungavuka ekseni uyibulali yabo because lento lena kahle nami ngiyacisha ngathatha izinqumo ezibhedayo yabo. So wena bafu into eyenza ukuthi bagcine bekuthi abakunukubezwe ningoba phela mina ngavele ngasuka ngabaleka ngakhetha uyohlala emgaqweni yabo yonke into ngavele ngaduba ekhaya ngavele ngavuka eksenje nganyamalala. Ayibe ibhlungu lento ukuthi umndeni uzama ukuzwana wona kodwa kube kufihlwa amahlazo okuhlunyezwa kwabanye abantu. Ayive ngeyinhle leyo nto. Ngeke ngiyibone nakweminye imindeni uthola ukuthi abazali bayanqena ukuthi bazoxabana modwa uma belidinga idudaba lokuhlukunyezwa kwezingane ezithize emndenini. Ibhlungu nje leyo nto kakhulu. Ibhlungu kakhulu lento eyenziwa uma kabafu ukuthi ayekele umfana wakhe omncane ahlukumezeke ngenxa yokuthi yena mhlambe akakwazi ukumkhulisa ngendlela. So umthatha umisa ku-environment azofika ahlukumezeke kuyona ngenhloso ukuthi uyamsiza kodwa still umisa endaweni azohlukumezeka kuyona. Nginakho ukuthi beyikhona indlela bebengenza ngayo yokuthi mhlawumbe bavula icase ethize ngoba mase kunokuhlukumezeka komuntu kusesekudingeka ukuthi kuthathwe inyathelo ethize emgaqweni bongabhemi. Khona ngafike ngididisa lokho ngamadoza la amancane ukuthi umqondo wami ukhohlwe lento le ephuma ekhaya ukuthi nje ekhaya ngishiyeni kahle ukuze ngikwazi ukuthi ngifocus lana yabo ngikwazi ukuhlanganisa nezinye izinto nje emgaqweni yabo. So bafu ngiyakuzwa mfethu yazi inkinga yami ngi-curious yabo nemibuzo eminingi engifisa ukuthi engathi ungasiphendulela yona njengabantu nabantu ababukayo banemibuzo eminingi yabo. So ngiyafuna ukwazi ukuthi ngesikhathi uhlele emgaqweni ucabanga ukuthi ubafu wakho uhleli kanjani lapha emuva kwenzakalani nje?
yena ngikhathazekile ngempela ngaye because uyena ubafu omncane engamshiyeli ibele yabo manje hlezi ngicabanga yena yabo kuze ngingaloku mhlambe ngilo ngicabanga yena mhlambe nezinkinga ngangithi nje qwaqwayo madrazi ukuthi ngidakwe nje imizwa kancane yabo ngilale kodwa bengaphaphama yonke insizwe ziyabuya yabo lonto. So mfethu ngaleso sikhathi ngoba mfethu angifuni ukuthi seqe yabo ngifuna nje sihambe kahle. U-anti wakho mawumtshela ukuthi obhuti laba abazalayo bahlukumeza umfowenu bafuna ukukuhlukumeza nawe uthi phela u-anti naye into angayinaki nale yabo ngicabanga mhlambe nathi sifuna ukuqhatha ukuhlakaza umndeni yabo ukuhlakaza umndeni yabo. Kodwa wayenjani u-anti yena wayeniphatha kahle yena sengisho ukuthi uma mhlambe ethengela abafana bakhe ikipa namateku namajini uyanibala nina kulezo zinto? Kodwa phela wesibaya kodwa kwangafani nazi ingane zakhe phela yabo ukuthi nje nayo lo yabo wasikudidisa kodwa kwangafani lawo bafana labo. I-fridge lona nilithinta kahle ngokukhululeka. Phela yabo ngoba sasika-anti yabo awufani ukuthi uncebeleka njengokuthi ukini kuma wakho ukhaba kuba wakho yabo kunalokho kusaba ukuthi yabo into nje cause kase sithola nokuhlukumezeka yabo into leyo. Manje badala ninginawe labafana unqena nibahluba ngequpho. Bathe ukukhula bafa badala ngiyongo badala ya. Angimotivate njalo impi kodwa nje sengicabanga ukuthi phela njengobhuti omdala yabo kufanele kube wena oprotector bebe ngi-overpower bafa kufanele kube wena oprotector umfowenu omncane umshiya ngeminyaka emingaki yena? 8 years bafa. Iminyaka u8. Yebo. Akezwakala mfethu. So ususithathile ke wasibeka ukuthi ufikile ka-anti wahlukumezeka umfowenu wahlukumezeka nawe. Then masuhlukumezekile uthi uzama ukulwa udaba likabhuti wakho wathola usubaleka usuyohlala emgaqweni ngenxa ukuthi bak-overpower. Ngiyalana ke kutheni usufikileke emgaqweni kwenzakalani empilweni yakho wawucabangana usemgaqweni wawuyibona nje usunje futhi njengamanje? Hayi eqinisweni ngangasayibona ukuthi nambe ngizophinda ngibeka nje ngase ngicabanga ukuthi impilo yami iphelile yabo impilo yami iphelile angazi ngicabanga ukuthi ngizophinda ngibuyele mhlambe ngibe umuntu oright empilweni njengo kwakuyifiso zami ukuthi ngibe umuntu oright empilweni yabo angazi ngicabangele le yampilo emfuthi le yampilo ngiyifisela umuntu. Okay, so ngesikhathi usemgaqweni esikoleni wawushiyeka ba? Engashiya ka grade 10. Ka grade 10. Ashiya nje ka grade 10. Wawenza ifundo enjani? Angenza labo life science consumer ifundo nje lezi. Okay, so ne pure maths la. Ushaye ngizama phela bafu kodwa phela wangasafundeki ngenxa yokuhlukumezeka phela. Ukuhlukumezeka emuva. Wangasafundeki. Akezwakala my brother. Ezwakala mfethu. Mhlawumbe ngifuna siqhubekele phambili ke. Because indaba yethu ila ekutheni ufuna ukuzo appreciate othize. Ngiyafisa nje ukuthi kum-appreciateeni kwakho uveze ukuthi uke wenzani wenza muphi umehluko empilweni yakho mhlawumbe ukuthathela ekuthathe khona ukubuyisela esikoleni wathola umsebenzi noma ukuthathile wakufundisa iskill wangena emsebenzini ikuphi akusize ngakho njengoba uthi uyam-appreciate kwanami ngiyawubona umehluko omkhulu mfethu empilweni ukuthi ngibona umuntu odecent mangibuka and ngibuka umuntu empilweni ohlanganisayo. Noma mhlambe ngawukuthi awukakubambi konke yabo kodwa kuwukuthi kodwa kukhona okwazi ukwenza yabo. So ngibona umuntu one direction onekusasa eliqhakazile. Usungasithatha nje usibeke ukuthi ukufica wenzani emgaqweni ukuthatha kanjani ukuyisaphi and then ke uphinde usiqhubeze futhi usibeke nasekutheni la ekuyise khona usukephi manje empilweni. Okay. Lento ikanjena shuthi nabafu ngabambise omunye ubaba impahla ephuma kwa gross ayidown yabo ngambambisa impahla zakhe ngamfakisa emotweni yabo esesengineza imali eyinkulu kakhulu le mali esengineza yona ngineza u400 ngabona ukuthi imali engaka phela mina ngikhuliswe kahle ekhaya indaba phathisa umuntu siza umuntu omdala ngemali yabo ngabona nami engathi engeke baba ngambusa u300 ngathatha u100 rand ngathi hayi uzoba right le mali le baba yabo wangibuza ubaba usingempela ngathi yebo baba yabo wabuka ubaba ngibuka ubaba wangibuza ngibewa yini la ngase ngamchazela ke story ngimlandisa ubaba ngesitory sabe bese ngisisho la manje yabo
ubaba abe interested ngiyabo ngami uthi abasekho abantu abakanje labo ukhulukazi abadla izidami ebahlala lemgaqweni yabo aba interested ngami masasho ukuthi na angilande ubhuti wami yabo ngimlanda ubhuti wami mase asitholele i-counseling yabona. Kuyasiza kwesinye isikhathi ukuthi uma umuntu ungabi greedy ngasemalini. Ngibuka lento yokuthi ubafo wasizwa ukuthi mabemnika imali enkulu abuyisele enye imali athi ucela imali yesinkwa. Although umuntu eseyidakamizweni kodwa akayithathanga imali wabona ukuthi kungcono ukuthi ahamba ayobhema ngayo yonke ngoba kwakuyimali eningi enganele ukuthi abheme izinsuku eziningi. Kodwa wabuka ukuthi akacabange ngoba nayo ingane efundisiwe ekhaya ukuthi ingane ethi mayisiza umuntu emgaqweni ingabe se-expect inkokhelo. So yena wayesethatha lencane ukuze akwazi ukuthi ayiphilise. Simasitholele i-counseling sibuyele esikoleni yabo ubhuti wami manje ushaya grade 7 mina sengizoqeda iziqu zami zobuthisha. Imali mfethu singagijima. Uthe alande ubafo umlandaphi konje ka-aunty phela mina ngaba le aunty ngamshiya khona. Wamshiya khona. So mayesemlanda umtholile i-counseling ngoba uyahlukumezeka. Yebo kunjalo. Nawe wathola i-counseling. Nami ngathola i-counseling ngoba phela nami ngahlukumezeka phela nami wabo ukuthi la ngihlala khona nokuthi nje ubhuti wami nawo wahlukumezeka nalokho kwangistress ukuthi ingabe ufila kanjani ingane kama. Edakamizweni wavele wayiyekela nje noma nakhona phela bangifaka naselokhuze nase-rehab yabo ngathi ukuthola usizo yabo ngidle ne-medication yabo cause ngikade ngasaphile ngaphandle kwama-drugs ade sengilawula esekulawula yabo manje nje wahalela ama-drugs. Hayi lutho sengiphumile nje ngiright nje. Ubalo baba okuthiwa ilo baba ongenalo igama ubabukhuzwayo bathi ubabukhuzwayo so ubaba onjani nje ngesikhathi efika nempilweni yakho wangayijesi mhlawumbe umuntu ozokudestroya noma umuntu futhi ofuna ukuyoqhubeka la ekade kuqhubeka khona abafowenu kuqhubeka khona abafowenu kumfowenu mhlambe naye uthi mhlawumbe ufuna ukwenza same thing ngoba phela sekunezinto eziningi uthi nanga umuntu wesilisa ashaye ngathi uzokusiza kanti naye futhi mhlawumbe ufuna ukulala nawe. Ngasho ukuthi mhlambe nje umuntu welethelwe idlozi because nami ngaba yene ngavuma nami kanjalo yabo kwabalula yabo because ngabona nangendlela enza ngayo ubaba yabo uthi hayi umuntu right yabo. So unithatha unyisa kwakhe noma unyisa emqashweni wavela wanisa nje khona emqashweni zibekwa nje. Waqala sisa kwakhe yabo sisa kwakhe yabo waqale yabo wangisigeza wonke lento le yabo. Yena unayo umndeni? Unayo umndeni ahlala nayo yabo. So khona emndenini la enafika khona bafike baniphatha kanjani khona? Phela nakhona safika sawamukeleka yonke into yaba right yabo qala sisadla kwaxoxwa sabaxoxela nawo siwenzakalani mase sisole ubaba wasitholela umqasho sohlala kona sinobhuti wami sikwazi ukuqhubeka nemfundo zethu nempilo yethu ukwazi ukuthi sikwazi ukuthi siyimele nathi. Okay, yazi bafo ngicabange nje ukuthi abantu abaningi esimeni sakho odlula kusona umuntu mase ehlukumezekile kwahlukumezeka nomfowabo omncane njengoba ubhuti omdala nje kumfowenu I'm sure bethembe wena ukuthi uzomlwela bethembe wena nawe kwangenzeka ukuthi ukwazi kumlwela yabo. Then sengila ekutheni anivulanga icase mhlambe yokubopha abantu ade benihlukumeza. Lokho yabafo asikuvulanga ngenxa ukuthi sinqena ukuthi sixove umndeni yonke lento futhi yayibona lonto. So uma wakho yena uthini naye wengasho ukuthi akuvulwa icase noma naye becabangela ukuthi bazoxabana nodade wabo? Nawe ecabanga into kanjalo naye ukuthi kuzoliwa yabo yonke lento le. So wena bafu right ngokuthi kune peace noma right ngale peace oyenzayo noma uyafisa ngelilanga uhlangane noyedwa nokumhlube nje ngequpha noma uhlangane noyedwa ke athole isigwebe simfanele? Bafu into engayisho ukuthi nje ngosa ngiyahlangana nje nawe ngaba nzima nje. I say understand asabantu siyaresponde ngendlela engafana entweni but kuyangijabulisa ukuthi ulalela uma wakho because ekugcineni naye uzohlukumezeka kakhulu futhi uma kuukuthi naye usummoshela ubudlelane bakhe nomndeni wakhe nokuthi yena usemakhaya. So bafo ubaba kanithatha nifaka emqashweni mase nilapho ufika kanjani la ukhona ngoba ngiyabona ukuthi manje uyindoda eyimele. Phela wangithatha wahamba ungikhuza ongitrenisela i-security ukuthi ngibe namasenti phela nami ukuthi ngikwazi ukuyimela ngikwazi ngithenga ukudla yabo ama-cosmetics into zokugcoba yonke lento. Awubuyelanga esikoleni? Esikoleni ngaqeda bafo
Ngisema ngiqeda isikole ngawufunda e-Unisi. E-Unisi. Yeah. Okay. Manje umnyaka wami wesithathu ukuze ngifundele i-teaching. Okay, ufundela i-teaching. Yeah, ngisema ngifundela ngithena kwaba khona i-gap year kodwa kwaba khona i-gap year. Bokuba khona i-gap year na ngawufundela i-security. Security. Yabo, ngafundela i-security ngakwazi ukwenza ama-center ami yabo. Ngaphinda ngathola ilokhuzi isikole futhi ngaqhubeka. Wathola isikole waqhubeka. So ubaba noma usayi-security usaqhubeka nokumsupporta noma? Yena phela wafaka phela nawo ukuthi isandla naso ukuthi okay ngenze lokho yabo manje sengiyimele phela manje. Okay, singakwazi ukuyimela manje usuyimele. Yeah, singakwazi ukuyimela manje. Kodwa ngesikhathi usafunda wafundiswa yena i-security. Yeah, wafundiswa yena wonke lokho. Ngaleyo gap year leyo wabanayo. Yeah. Then wa-apply ke emva kwe-gap year ususebenza uyi-security. Wathola isikhala se-teaching. Yeah. Oh, ayezwakala mfethu. So nje uqeda nini ilokhunjani i-course yakho? Unyaka wami nje wokugcina nje lo. Unyaka wokugcina. Unyaka wokugcina nje lo. Next year nje usuyongena. Yeah, sihlale kahle sinomfana wasekhaya omncane. Estressini nje ubafo sonke abenaso ekuhlukumezekeni konke abenakho. Okulide ekutheni agcine engene edakamizweni. Ukungena edakamizweni ka kuyona into elula ukuphuma kuyona. Ukhombisile ukuba strong nokuhlakanipha ukuthi ephakathi ezidakamizweni abe nephupho lokuthi uyafisa ukushintsha impilo yakhe futhi mayethola ithuba lokushintsha impilo yakhe ulisebenzise ngendlela efanele. Mhlawumbe ubafo kubalekile ukuthi simshayile izandla kuleyo ndawo ukuthi ukwazi ukuyicabangela acabangele nomfowabo aphinde acabangele noma wakhe ongathathi intweni. So bafethu ngithi nje ake simshayeleni izandla ubafo kulelo phuzu lakhe lokuthi kunzima baningi abantu abahlele ezidakamizweni abanye baze bafele khona emgaqweni bagcina bengabuyanga. Already yamcheka kodwa ngamasenti noma? Yeah, yena ngiyamcheka uma. Right yeah. Yeah, right lekho. Ukudala nje mngakanani? Hayi ukhona ukhulile la ko 55 yena. Oh, okay. Fine. So nje kade usushilo kuyambheka uthe ninosisi konje? Yeah, sinosisi asekhaya abancane. Yini. Ake siyibuke la mfethu. Njengamanje ufisa uku-appreciate ubabukhuzwayo ukuthi wakususa emgaqweni. Wakufaka ekhaya lakhe waphinde wakususa ekhaya lakhe wakutholela indawo la uzokwazi ukuhlala khona nomfowenu phinda futhi wanisupporta senilapho wakufundisa security waphinda futhi mawusufundile security usukwazi ukuyimela waqhubeka namanje usanicheck. Yeah, usasichecka wena uyasichecka umuntu kodinga uku-appreciate wala. Kakhulu mfethu and ngiyakholwa ukuthi ku-episode elandela esizoyenza nawe mfethu uzobe khona ngoba ngiyafuna ukuthi izinto ezikanje umuntu appreciate face to face yabo because njengamanje ngiyafisa ngabe ukhona ezwele naye lamazwi yabo ngicabanga ukuthi kuzobe surprise enhle kodwa uma ebona ku-YouTube wethu ngoba u-YouTube wethu unabantu abaningi ababukayo. Yeah, but ngiyafuna ukuthi afike naye ke mfethu uzom-appreciate live. Ngiyazi ukuthi uke wasibhalela washo ukuthi bufisa ngisho ukumthengela imoto manje inkinga umuntu osuccessful vele. Yeah, so uyafisa indlela ongamjabulisa ngayo abe proud ngawo yabo. So ngiyabonga nje mfethu ukuthi usibhalele lolu hlelo oluthi akubanga lula. Siyabona mfethu impilo ukuthi ayibanga lula ngempela. Mina makuthiwa mina ngichaza isitori sakho ngabe ngikhala inyembezi abantu abafana. So indlela mfethu strong ngayo and ngiyakubonga ukuthi ube strong nomfowenu. So bengisathi ngizobuza ukuthi umfowenu njengamanje mawumbuka isimo esikoleni ke sekuhamba kanjani ke nje emva kokuthi athole counseling emva kokuthi senihlala nobabili. Ngoba ngizombonga ukubonga ubaba ngoba nje yonke into ngiyakubona umehluko naye sehamba kahle because naye ngiyamqoquzela naye yabo. So ekhaya igama lakhe niyaya kodwa kuyovashela uma. Yeah, sinako ngiyagama wama holiday ngihambe ngombheka kodwa asihlali kakhulu. Ahlali khona kakhulu. Yeah. Isimo kodwa asisekho sibi kakhulu nakho. Asikho nje nami ngiyakwazi ukusupporta lapho ngoba nami yabo ngiyazama nami njengomfana. Kuyisifiso sami ukuthi mabande abantu abafana nobabukhuzwayo abathi uma bebona umuntu epromise ukuthi ikusasa lakhe lisangashintsha bangenelele bafaka isandla bamsupporte mabanda abantu abasizayo ngoba kusiwo wonke umuntu ohlele emgaqweni ohleli ngoba nakho engaliboni ikusasa empilweni yakhe. Siyavuma abaningi abantu abazanyiwe ukusizwa abasemgaqweni bazameke baphinde emuva kodwa makukhona abantu abafana noAndile ukuthi noma sebeyile emgaqweni mase besizakele baphinde bakhombise futhi uku-appreciate mabande abantu abasiza abantu
balekile nje ukuthi umzali ngisho ngathi umzali wakomunye umuzi uyi-check ingane yako omunye umuzi ukuthi ihleli kanjani. Sengibuka nje nesimo samfowabo omncane ukuthi uyena ubafo besazi isimo ngoba naye cishe samehlela. Uma esidlulisele emndenini umndeni weyikhava indaba ukuthi kungabi khona oboshwayo. Kodwa bekhona nje umuntu obengaqhamuka eceleni mhlawumbe umakhelwane mhlawumbe wasemphakathini obengangenelela esimweni ashintshe isimo. Ngithi nje abantu abafana noKhuzwayo, uKhuzwayo uyiqhawe. Siyabonga babuKhuzwayo, siyathemba ukuthi ngokusunsun ngokuzayo sizobe sinawe ubafe ekhuluma nawe ubuso nobuso. Ngicabanga ukuthi imbukeli lapho ngasekhaya siyalibona uhlelo la namhlanje ukuthi selihambe lazi lafika la. Ngicabanga ukuthi aliphelile ngenxa yokuthi ubaba uKhuzwayo, babuKhuzwayo bafu. BabuKhuzwayo akekho. So uhlelo lethu aliphelile ke namhlanje. Sazodinga ukuthi simthole babuKhuzwayo naye avele bafo lamazwi washoyo la ku-TV ukuthi babuKhuzwayo. Ngiyabonga mfethu. Uyindoda emadodeni. Uwasho kuyena ubuso nobuso. Mhlambe naye usengaba neside lakhe le story. Azokalichaza nje ukuthi ngamthatha umfana ngamsiza ngoba uyabo kayichaze nje naye ukuthi wabonani kuwena eze kusize. Ngoba umuntu mayekusiza kusuke kukhona kubonayo. Omunye uthotha umuntu odaliwe vele ukuthi usiza abantu. Mhlawumbe ngalamazwi engiwashoyo umbukeli ukuthi kuhle ukuthatha umuntu umsize ngoba baningi abantu abahlele emgaqweni abadingayo ukusizwa. Abangakujabulela nje ukuthi basizwe. Ngenxa yokuthi basemgaqweni hayi ngona kubeye bethanda kodwa baye emgaqweni ngenxa yezimo zempilo. Ake silivale la uhlelo la namhlanje sizophinde sibonane futhi ngeviki elilandelayo. Thank you.